I'm married to Lindani Myeni, the rugby player who was murdered in America. So my heart is with him. He loved Maskandi. I also love Maskandi. So we just feel like dancing. We just feel. Select Africa TV ngokukhetha ulwazi oluseqopheleni, uhlubudlube ekhasini esishisayo sisithole ezingeni. Phela la kusindwe ngobethole, njengobani ongazi ukuthi inkunzi isematholeni. Dubula ubadidi ubadakaze yebe sivela mphela bhubela sikhukhukazi inqolobane amanoni kaZulu bayibagiya baqephuza nosaziwayo idubukele besina bededelana inkundla ingangozulu imvungu yomthatha ehloko makwalasemome kwanaleli mvokuzibuthe moya inkunzi ehlabusento umanqaphaza ngokuqabela ukufadabala abacika seNingizimu Afrika izigi zendlovu umhlaba zamazama likhulu liyeza lenyelela lelobonakala eningizimu, enyakatho, empumalanga nasentshonalanga. Ungesiphalaphala phumalanga sikothe zamcholu nethe kahle kwavela amaqhawe namaqhawekazi eqheliswe ngolegwalagwala. Ake ngiqale la. Yimini ukukho mnumzane basubona bayifaka amazambane ayisadlekwa kona kwawena vele ngeke usalunga. Anizwa yini? Uba ubo abanye bathi bahuphi. Nangenza isilima mina. Hallelujah. Mfowethu, uyaphila and siyabona mfowethu, umhlaba uvulekile ade nikhala bafowethu. Wafika umeya wala eMhlathuze wathi wozani bafowethu nizojabula, khona uzonikeza khona bafu. Ungathini ngalona? Ngicela ukubonga kakhulu. Kakhulu nje ake ngibonge uNkulunkulu ngokusinikeza ithuba ebesizitshela ukuthi ngeke salithola, lokuthi siphinde sikhululeke sikwazi ukubuyela ezintweni zethu njengamaciko. Abekho abantu akade belambe njengathi ukuthi ke sinezibindi besikwazi ukuphila engathi akukho lutho olubuhlungu esiluzwayo. Kuyangijabulisa kakhulu ukuthi kulezi insuku esikuzona njengamanje sithola ithuba lathi lokukhululeka. Ngiphinde ngibonge kakhulu kumkhandlu wakule ndawo. Ngibonge kakhulu ubaba meya ngomsebenzi wakhe omkhulu awenza kuthina. Angathi uNkulunkulu angamgcina nangelinye ilanga akwenze nakwabanye. Phucuzeko mfowethu, uboshelwe phi lapha? Noma ke ngingekho kahle emoyeni ngoba bengifuna sami isiginci ukusishaya kumina qobo. Ngafesa kwimpucuzeko. Kodwa ke sithe makuhlalwa phansi xoxwa nobaba uMcineka wathi cha, uyabona ukuthi khona la kuxega khona, ufuna ngiyoqinisa khona. Ngoba wabona ukuthi cha, hayi, ngizokwazi ukufike ngiphathe ngale kulelinye isayidi. Wase ngibeka kolunye uhla oluthile. Kodwa kwimpucuzeko ngizobe ngikhona, sobe sisaqhubeka nomcimbi nje. Kunjalo kunjalo nje, akashintshi lutho. Kwimpucuzeko ngizobe ngikhona ukuthi ke ngisasengxoxweni zokuthi ngiye ku live ukuthi angazi noma ngizoya yini ke. Sobona. Ngiyezwa Khabazela mfowethu, siyabonga, ingoma zakho zimnandi kakhulu. Khona ingoma yakhe engiyithandayo ethi ngibe khona nami. Uyabona lo ngoma mfowethu iyangibusisa kakhulu ngoba sonke siyafisa ukuthi sibe lapho. Mfowethu, uyabona leyo ngoma leyo kahle hle ngayo ukuthi omunye umuntu ngeke anake, ngangithandaza ngayo. Ngithandazela ukuthi nami komaskandi abakhona abasezingeni, angifuni ukuba inkunzi, angifuni ukuba inkosi yomaskandi, angifuni ukudlula usibanibani, kodwa ngifuna ukuthi kubona labo bantu ekuthiwa babalekile ngibe omunye wabo. Kungijabulisa kakhulu ukuthi njengamanje sengihambe ngaze ngafika kulelo zinga. Hayi, akasho phela ophikayo, sihlangane phezulu. Yesho babhem. Yebo, bhuti wami. Bafowethu, siyabonga, siyabona ngendlela enigijima ngayo stage ukuthi hayi, ziyakhala, ifundisile lenkunzi. Siyabonga nsizwa kithi, kunjalo mfowethu, kunjalo. Babukeli beSelect Africa TV, igenge le ubahuphe bafowethu, uhamba nethimba lakhe, baphuma estage. Bakhona abanye abaculi ngisazonilethela bona bafowethu. Kusazoba mnandi bafowethu. Kosemnyango mangibheka nje. Oh, 7 phezulu. Nazo ke bafowethu, siyabonga. Babukeli beSelect Africa TV bafowethu, ngiphethe intokazi yomlungu ke manje bafowethu. Intokazi ade ngiyibona idansa la, ishaya izulu dance. Hey, tell us what's happened here and tell us what happened here and also why you are here. Igama lami Lindsay Myeni. I'm married to Lindani Myeni, the rugby player who was murdered in America. So manje, my heart is with him. He loved Maskandi. I also love Maskandi. So we just feel like dancing. We just feel the vibe here is very nice. Hey, the place is lit. It's full, full, full. Yeah, the whole thing is full. Like, hey, it's packed. We're all here for Big Zulu and everybody. Okay, mana ke imuphi umculo omthandayo kumaskandi? Imuphi umculo omthandayo kumaskandi? Where did I learn to like it? What's my favorite? Okay, in Tonklane. Oh, uthanda into encane, babukeli we-Select Africa TV, uthanda into encane, yeah, so Uyakhumbula Song of the Year like 2 years back? That one hit me in the heart. Wow, babukeli we-Select Africa TV, intokazi ke bafowethu le ithi iyayifela ngomculo kaMaskandi, ithi iyayifela ngonto encane. Niyayibona bafowethu noma i-adisini ingoma la ngaphandle, sayithatha sayiletha la. Siswami, siyabonga kakhulu and siyajabula ukuthi nani niseke. Ngiyabonga, ngiyabonga baba. Thank you very much, babukeli we-Select Africa TV. Sesemnandi bafowethu, so lokho ezesinilethela abantu sizojabula nabo. Thank you very much, man. Ngiyabonga. Sure. Sharp.